Yebo bafethu wangena uKing Ashu umfana omncane waseshowe bafethu, Ashu TV subscribe bafethu. Lalela into esho emva kwami, ilalele nje ukuthi ngithule uyilalele, ilalele. Bafethu ufalabo umfana kakhuzwayo, umfoka Nondindo bafethu, umfoka Nondindo bafethu ugqilaze kakhulu bafethu i-album yakhe bafethu. Mawukuthi bafethu awukayizwa bafethu, wenza iphutha, ngena ku-YouTube ilalele noma uyi-download bafethu i-album kaFalabo bafethu, ugqilazile bafethu. Isihloko ukubona nje umuzi wakithi bafethu, zu-12 aziningi bafethu, zu-12 nje kuphela bafethu, iyakhethwa indoda. Yebo bafethu, wezayini ngane bafethu, igqilaza leyo ngoma ikhala kini labenzayo, kulabo bazalela abantu beshiya kanjalo, kodwa sidluleni labafethu. Yebo bafethu, iyashisa album, imnandi yonke, awukho umntalapho bafethu, awukho umntalapho, ngoba uyibonela nje, uyayibonela umntalapho, usheshe ubona ama-minutes amaningi, kuculiwe nje la, uyiculele nje kuphela uFalabo washiya kanjalo, sekwenza uthenge ulalele bafethu, uyashisa umfana Falabo.